Sekuyishumi leminyaka bengiboshiwe, sekwaphela ngisho ulaka sengamkelile ukuthi ingane kasisi yangibophela into engekho, yangibophela into engekho. Ingane kasisi yangibophela into engekho, yangibophela into engekho. Kodwa ngane kasisi ngize ngiboshela into engekho, ngaboshela into engekho. Kodwa ngane kasisi ngize ngiboshela into engekho, ngaboshela into engekho. Ole fight uthi ngambamba ngenkani, uthi ngamfosa ukuthi akenze izinto, uthi ngecala ngenalo, kanti nenzima ukukhuluma iqiniso. Umshana makaze wamthanda njengoba benokubona ngihleze ekhaya ngingasebenzi. Uthi ngimosha ukudla kwabazali bakhe ngoba nakho izinto ingakaphumeleli. Mshana uyazi kulompanto wami kubanzima mangabe ukuthi inyanga ikakapheli.